lalela-ke Sibelebele, uyabona umhlaba lo mncane, indawo zami yonke la, umuntu okweleta mina kangibayizula nje abaleki. Yabona namhlanje kunjani ngitholile phambi kwami, uhlulekile ukubuyisa imali yami ngiyidinga, ngizoyitholani? Ngiyacela ungipa noma u-3 months ubuyisele imali yami. Lalela la wena azongibhedela 3 months mkhulu kakhulu, uhluleke ku-6 months njengamanje uzofuna 3 months. Lalela la wena, hambe yonke indawo ngikubheke ngize ngafika edladleni lakho mani bokungekho ungibalekele. Sokuphela isikhathi singanani ngakutholi, ukuba ngikutholanga buzokwenza njani? Le mali uthi uyihlanganisa ubuzonginika nini? Bengizokunika imali yakho kunekhiwa. Ungangifoneli ngani ngoba phela buwazi ukuthi nginemali yami engakuwena. Bese sey'nhlelweni zokukhokhela kunekhiwa. Ikhona imali yakho ngiyakusembisa. Bengisesey'nhlelweni bese ngithi ngizokufonela mina. Wena ucabanga ukuthi makuthiwa Q kuyadlala. Kanti ubuzoyifikela yini la ukuba ngitholanga? Bebhula umama ekhaya bekuzonze njani? Wena nganaphi khulena ama wakho mina? Angizozwa ngawo ukuthi kumele ngenzeni. Yabo uma sengifuna inyuku yami ngiyayifuna. Inkabi yami sezandleni zakho manje. Shiya nawe. Qede ngalenza. Wena man. Yema. Hey, ngimlalela wena. Kuyokusiza ke mfana wami ukuthi uthandaze ngoba lesikhathi manje soyohlangana nokhokho omkhulu mfana wami. Yeso. Sikuphelele ke isikhathi mfana wami. Yeso. Lalela Sibelebele. Yabona nje manje into kumele ngabe yayenza wena. Ukuthi uyikhalele wena ngoba nomndeni wakho ngicabanga ukuthi uyafuna ukubona umuntu ofana nawe. Uqaluthe umndaba ephinde ubone. Hey, lalela wena mfethu. Qinisile ibhoza yami lapha ngoba siqedile khakini mfana wami sikhothe kwasani kwakati nanja. Sanalutho mfana wami khohlwa wena sofike wena. Azeli.